amalungu eKhabhinethi kazwelonke, umhlonishwa undunankulu wesifundazwe neKhabhinethi yakhe, umntwana uNtuthuko Yezwe nabo bonke abantwana bakwaPhindangene, abantwana basendlunkulu, indlunkulu, amazinyane esilo, amakhosi akwaZulu, nawonke amakhosi akhona, amalungu ePhalamende likazwelonke nawe ifundazwe, omeya namakhansela abakhona, ibamba bukhosi lesizwe sakwaButhelezi nesizwe sonke sakwaButhelezi, zikhule iqhamuka ey'ndaweni ezahlukene, umhlonishwa uBulawayo umengameli weqembu lenkatha yenkululeko nobuholi beqembu lenkatha namalungalo namabutho esizwe nomphakathi, mphathi ohlelo, kukhona abantu ukuthi noma sebekhule ngokwanele ukuthi mabedlule emhlabeni kubenzima ukwamukela ukuthi bahambe ngesikhathi esifaneleyo. Lokho kudalwa ukuthi imisebenzi abasuke bethwaliswe yona ingeze yalinganiswe neyabanye, ngokunjalo nobuhlakani babo obusuke buyingqayizivele. Umntwana wakwaPhindangene ungomunye walolo hlobo lwabantu obeluyivela kancane. Sizombeka endlini yakhe yokugcina namhlanje, asikabi nazo impendulo zokuthi ihibe ezigqolozelene nombuso wobukhosi bukaZulu nomhlaba wesizwe ziyosonjululwa ubani. Umntwana ube nekhono lokwenza izinto, ubewenza ngokuyinikela nangobunono nobuqotho umsebenzi wakhe. Umntwana usifundise ukusebenza ngokwethembeka, ukuzimela nangokuzethemba. Ube nesibindi futhi ekumela lokho akholelwa kukho, engenandaba noma ngabe maye kusho ubani okumthinta kabuhlungu. Ubekhuluma umqondo wakhe, elimele iqiniso ngaso sonke isikhathi, noma ngabe kukuphi lapho ekhuluma khona. Ube mnene umntwana, kodwa futhi nolaka lukhona uma kukhona okungayi ngandlela. Ubengezwani nenkohlakalo. Kungakho nje nangesikhathi segoqwa imibuso leyayikhona yama-homeland, kwaba uye kuphela owakwazi ukudlulisela kuhulumeni wentando yeningi amafa esizwe ney'mali zesizwe, njengoba nomengameli owayekhona ngaleso sikhathi wakusho kangakuhloniza ukuthi uye kuphela okwaze ukuba aphathe iy'mali zabantu namafa esizwe. Ubengenamahloni futhi engazenyezi ngokuba umZulu ozalwe waphila ezwenikazi lase-Afrika. Sisibezwa abanye bethi hayi ukugqamisa ubuzwe ma uzisho ukuthi ngumZulu. Silanjena siyinhlanga ezahlukeneyo. Akufanele ukuba sibe namahloni ngokuthi singobani. Ubukhosi bebusenhlizweni yakho mntwana. Kungaleso sizathu ebusebenzele ngokuyikhandla elwela ukuba buhlonipheke, buthuthukiswe, buvikelwe nangokomthetho sekelo. Ngeke ngisho ukuthi kwenzekani ngoba isikhathi esifishane, kodwa imisebenzi yomntwana ihlala ikhulunywa. Washo naye wathi
Imisebenzi yakhe iyo eyosala izikhulumela. Thina njengamakhosi, mina njengeinkosi ngangena esikhundleni sobukhosi bahle eMahlazeni ngo-1978. Ngangisebenzela phansi kwesihlahla esasebenzela ubaba mkhulu inkosi uManyala kaMthiyaqo. Uyo waqala ukuba akhe inkantolo zamakhosi ukuze akwazi ukusebenzela endaweni ehloniphekileyo. Sasinganakiwe uhulumeni wangaleso sikhathi. Igodlo lezi zakomkhulu uye ozakhile, wazakha wayithuthukisa ngoba indlunkulu kuye ibisenhliziyweni yakhe njengengane yakhona. Isilo lesi sethu esihambile ngangena mina ebukhosini siwu-Paramount Chief. Washaya umthetho uhulumeni wakwaZulu wathi asinabo thina ubukhosi bama-Paramount Chief, sinobukhosi boking. Isilo sethu sahamba siwuking njengoba nesanamhlanje siwuking kungenxa yakhe. Ngangena mina esikhundleni ngiwu-chief, kodwa wathi lokhu akuyikho ukuhlonipheka kwamakhosi. Washaya umthetho othi amakhosi la ngoba angaphansi kwenkosi yamakhosi ongangezwe la. Amagugu esizwe siyazi ukuthi bewamele wakhonze kangakanani. Umhlaba nobukhosi ubebukhonzile ebusebenzela. Ingwavuma nje lena yayisithathwa uhulumeni wabelungu eyisa eSwatini ngoba ejezisela ukuthi wenqabe indiphethe uyimele geqe nengxenye yasempumalanga okwakuyikangwane iholwa umnumzana uInosmabuza. Wayememeza yedwa umntwana, bekhona abaholi abangaphakathi kwezwe nangaphandle. Akekho wake wathi hayi noma ngabe sihlukene ngokwepolitiki sesiyafake manje ngoba kuthathwa lo mhlaba esiwulwelayo. Wayehlenyuka namakhosi, ehlenyuka neqembu lakhe, ehlenyuka nalabo bantu ababeyibona imisebenzi yakhe eyisebenzela isizwe. Sasigqiqe Ngwavuma, sigqiqa le kangwane enikeza uholo nakhona ngobethi lelizwe laseNingizimu Afrika akunakudayiswa ngalo esaphila. Waze wanqoba eBloemfontein la kwakuyinkantolo enkulu khona. Ngakho-ke kuningi umuntu abengakusho ngomntwana, izakhiwo oMathala Bhenki, ezemvelo, izakhiwo ezayiqasha abantu. Sithi esilweni sethu asilale ngenxeba, sekufanele ukuba naso manje sibuke ukuthi umthwalo esiwuthwele ungakanani. Siyakhuleka kwabasendlunkulu ukuthi abasikhulekele kongangezwe lakhe sikwazi ukusondela esilweni ukuze senze umsebenzi nendlunkulu. Sengathi kungakhona ukusondelana kuphele lokho kuyiziyaluyalu ukuze nathi njengezinsikazi zezwe siwenze umsebenzi wethu ngokukhululeka emakhosini awamenga ndawonye. Umntwana usifundisile indlela nesilo sashiya nomlayezo othi hlangana mhlathu wazanayo. Sasikhumbuza ukuthi zizalwa ubani. Bulawayo nohola nabo iqembu lomntwana lingabi umgando wokuhamba kwakhe emhlabeni liphenduke libe inkomo yokumganda nalo life nikhona. Sithi emndenini wakwaShenge siyabonga umntwana uNtuthuko nezingane zomntwana ukusiphathela kahle umntwana noma uNdlunkulu esehambile. Akabonakalanga ngombala ukuthi uNdlunkulu usehambile. Awu uZulu akasekuphinda afane, lala kahle eShenge siyokukhumbula mntanami. Sithokoza kakhulu enkosini yaseMahlazeni
sibe sicela umengameli we-IFP